Lishonile nina bekunene, ngiyanibingelela kuphi nakuphi lapho nibukele khona. Ngomane sibonga. Nginemeseji lesetuke enhlitiyo yami namhlanje lengifuna kuyishera nani. Itholakala lapha kuGenesis chapter 39 fundze khona verse 2. Lithi livi laNkulunkulu uNkulunkulu bekana Josefa Josefa waba indvodza lephumelelako lithi uNkulunkulu bekana Josefa Josefa waba ngilophumelelako namhlanje ntsambama funa kushira lamavu lawo senhlitweni yami sisaphuma ku-2023 singena tukweminyaka long 2024 khona la sisuka khona khona la siya khona khona la siphuma khona khona la singena khona kulona mnyaka wa-2024 ngithi mina uNkulunkulu akabe nawe uNkulunkulu akabe nemndeni wakho uNkulunkulu akabe nelibhizinisi lakho uNkulunkulu akabe nawe kuwo konke la utabe ukwenda kulona mnyaka wa-2024 ungabi nje uhambe uhambe uwedwa kodwa uNkulunkulu akabe phakathi kwayonke emaplans wakho alomnyaka wa-2024 ungahambi wedwa mntwana make hamba naNkulunkulu lithi live lasifunze khona uNkulunkulu bekana Josefa uNkulunkulu uthanda kakhulu alisho ukuthi Josefa bekana uNkulunkulu ngoba uma Josefa bekana uNkulunkulu khona lapho Josefa khona atova amlahla khona atova amshiya khona khona atova amkhohlwa khona but lelivi lithi uNkulunkulu beka naJosefa losho ukuthi Josefa bekabusisekile bekahamba nebuthathu belizulu bekahamba nelizulu emhlabeni ngoba uNkulunkulu bekehlile atukwakhe ahleli kuJosefa nami namhlanje ntsambama ngithi uNkulunkulu akabe nawe kulowo luhambo lwakho la-2024 akangenelele uNkulunkulu akuhambise ungahambi wedwa ngoba utohamba ushayisa labahamba naNkulunkulu uNkulunkulu uyabangcobela labahamba naNkulunkulu uNkulunkulu uyabaphakamisa labahamba naNkulunkulu uNkulunkulu uyabalwelwa asikho isikhali esilolele wena lesiyawuphumelela ingce nje uma uhamba naNkulunkulu ingce nje uma uNkulunkulu anawe uyakuwelisa uyakuhlulisa tonke tikhali letibukane nawe kulona mnyaka kwa-2024 athi mavami namhlanje inzamphama uNkulunkulu akabe nawe emtimbeni wakho ungabe mtimba lobuthakathaka kodwa ube mtimba lophilile etimalini ungabi ngilo broke kodwa ube ngilohlekako uma ubuka statement sakho sasebhenki ngoba uNkulunkulu anawe spiritually ube ngilokhulako ngoba uNkulunkulu anawe ngoba uNkulunkulu akhulisa ngato tonke tikhatsi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngithi uNkulunkulu akabe nawo kulona mnyaka usaqala ngenelisa uNkulunkulu emaplans wakho wabike kuNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyathandaza baba lona amandla wonke egameni likaJesu nawo abantwana bakho ngiyababika kuwe ngiyabaletha kuwe kuthi bani nabo baba lona amandla wonke labakhetha wena namhlanje ntsambama bathathe ubaphakamise uhambe nabo ubablesse ubawelise emifuleni ubawelise emlilweni ubawelise kuto tonke tintfo letimbi lebetawuhlangabetana nato kulona mnyaka wa-2024 ngegama nangengati yakho Jesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen.